Yebo siyakhulekela gogo wasenyakatho. Mlamla Nkosi itabula namqaphagas lamadoda enyakatho. Lodela mzimba kwabakubunikele Stephen siyakhuluma nabo umhlaba. La indoda seyikhona phakathi kwale ndawo naye ize kunina abantu abadala uze ngeenkinga zakhe na uzobheka impilo yakhe. Indaba zabantu kazizaziwa yinina. Sikhayiseleni ke bomkhulu, sikhayiseleni bogogo kube kuhle. Kube mhlophe loqosi buyena. Yoy! Navita coming. Navigation. Musi amahloti, sandla senhlanhla, Mlamla Nkosi itabula namqaphagas yosamadoda. Yebo mkhulu. Lalele siyavuma. Ya, izinashin khoti. Thukela ferry. Lofehla amagatsha. Yebo. Yozwakala. Hlofedla amagatsha. Ya. Silalele khehle likhulu. Yebo. Tangaza okhokho. Ya. Yebo mkhulu, bayavela abantu bakho la uhamba nabo. Mabevela abantu bakho la uhamba nabo bathi mkhulu kukhona isimo sento ekube ngathi singakhuluma ngempilo yakho ethi wena kodwa manje impilo yakho ethi wena inobumhlophe kanye nesithunzi nyana esihamba nayo. Mangithi inobumhlophe kanye nesithunzi nyana ehamba naso bathi abantu abadala singahlehla sibuke idate yangomhla ka19 March 1987. Mangithi singabuka idate yango 1987 kodwa kuyisimo sento engisimo sika March kumhla ka19 bathi abantu abadala kukhona isimo sento evuka kuveleke isimo sento umgodi. Makuvuleka isimo somgodi phansi esimoni sendawo senhlabathini lo mgodi uvuleka kuvela isimo sento isimo samaqanda amabili. Makuvela amaqanda amabili kodwa lamaqanda amabili ahamba qede aba nesimo sento yakhuluyiselwa pay kwawo kwafungwa esimoni sento igama lesimo sento eimpilo yakho njenga nesimo somuntu elithi ligama wafungelwa ngesimo sento eimfundo nesimo sento umsebenzi ukuthi ube umuntu ongeke ukuba nayo inqubekela phambili esimoni sento enzalo kaMama ozala wena. Uthi umuntu omdala umthakathi wanloya umthakathi wayevele eloya uma emndenini kunomuntu ovele wayelwa nomama wenu elwa emlandela ngesimo sezinto eziyimithi ngoba uthi umuntu omdala kukhona isimo sesikhathe kwaba nenhlambuluko ekhabo mama kwathi makwenziwa isimo salenhlambuluko ekhabo mama uthi umongcwele singahlehla size sikhulume ngesimo sento eyikhaya ekuvela isimo sempilo inkulumo yesithembu makuvela isimo sento inkulumo yesithembu kodwa kuthiwa kwaba nesimo sento ekuhlangana kwezindlu makuhlangana izindlu kwane inkulumo eyakhulunywa athi mikhulunywa lenkulumo inkulumo yabantu abadala ebunganeni benu ninathi mikhulunywa qede kwaba nesimo somuntu waphuma nomama wakho okuzalayo iqhubu njenganomuntu umama wakho umama ozalayo wena bewumuntu oyiqiniso umama okuzalayo bengazwani nento ekuvundla ukunquma kabili umuntu esingathi uma wayine straight talk umama wakho wafela i-straight talk wazondelwa i-straight talk wathi mekhuluma amaqiniso agudla lo mama elibeka iqiniso njengoba linjalo nezinto ezenzakalayo phakathi komndeni sekudilwa ngezinto zomndeni ngoba wena uhlelwe kakhulu ikhehla leli lalinemfuyo kakhulu khona ikhehla belinemfuyo kakhulu ebele umuntu obelime kahle emndenini enothile ekuyilona elihamba nawe lesimo salomuntu kube nesimo sokulimala nokuphunza kwesimo sento ezilwane waze waphuma wahamba wayobheka wathola athi kunenkulumo ezimfihlo ekunomuntu osebenza ngaphakathi ekhaya ongalungile ophazamisa isidalwa lo muntu wayesehlanganisa inhlambuluko kwakhulunywa into ezakhulunywa uma okuzalayo lo nkosikazi wathi ngizomkhombisa lengane kwabe ngathi uyamthuka noma umqambela amanga kanti uma wayekhuluma iqiniso lezinto azaziyo wakhuluma yena njengomuntu oqondisayo ukuthi ufisa izinto zilungu wazondwa kwasekuba nomuthi ke owabe so uyasetshenzwa kwaze kwambelwa
isimo sezinyane lembuzi phansi enhlabathini laliswa ngumhlanu wafungela uma kube kunomlenze owodwa obunenkinga owavule waba nesimo salugqunqa nokuba mnyama wamphatha wamhlupha umlenze bingamphethe zombili uma inyawo okuzalayo kodwa bekunomlenze obunenkinga umhlupha lo mlenze obusuhlu uhlabi nalithi kube sekusikhathi manje bekuthiwa ushukela kuthiwa kunoshukela kube nani o diabetes abe umuntu ongathiwa impela unama BP unayo yonke lento kwathiwa isimo sento kodwa yasetshenzwa aba isimo somntwazi waba isichitho ngoba nomuntu wabe sethi ufuna uma angabi nako ukuthokoza nokujabula empilweni yakhe azangajabuli ngisho nangabantwana azobazali ithe ijika ke lento izicindezela nani uma wangaba nawo ngempela ukuthokoza empilweni umani kubaba wakho azange kube khona ukuthokoza kube impilo ebalikhune ebanobunzima wabekezela kodwa umethi uyabekezela kwaba nezingqinamba kwaba nezinkinga wagcina naye esewumuntu impela osedonsa kanzima yehlela kunina ke lento yasikhanda isichitho bani besifazane niphila kahle nomuntu bamsane kahle uyazi umuntu osifana umenzela konke ngendlela umuntu osifazane omjabulisa ngawo uthi uzama ukuthi ufuna umagodi abone ukuthi uyindoda ubenze bonke ubudoda vela nganeliseki kube ngathi angaloku njalo kube ngathi ngakucindezela umuntu osifana vela bheka amaphutha unalo yonke uthi uvela bheka amafuna iphutha umuntu azolwa ngalo afuna iphutha uzuma nganayo imhlolo yami kanini ngawenza la ekhaya ngiconywe ke kubongwe kuthiwe cha sibongile wenze kahle njalo kuhlale kubhekwa into ezoba isikhalo njalo kuhlale kubhekwa into ezoba isikhalo bathi abantu abadala lento isukela lapha ya kulela suku la 16 March ku1987 kuphekwa lento kwazi kwagqitshwa izinyane lembuzi lambelwa phansi lafungiswa uyabona ke inkinga esinidalela yona mekwathi uyahlabonza umsebenzi ziphethe izinto ngalendlela ukuthi ungazi ukuthi uyazi ngcono uba ngizange ngiqale ngilichitha igazi uyafisa ukwenza izinto zamagazi kodwa mekwayithinta kuzobheda kuye emuva kakhulu bathi ke abantu abadala mkhulu ile nto efuna siqale kuyona silungise ngoba ayikazi ithola ukukhanselwa emuva kutheke uma usukhula uyabona ke kunento eneminyaka emibili ikukhathaza singahlehla iminyaka emibili sithi 2001 sihlehle sithi 2020 sithi 2019 kukhona into esebenze kakhulu empilweni yakho ngo2019 kwaba nento eyisakhiwo esilwa nemali uyazi uyasebenza kade uyiphatha wena imali uzenza izinto kahle uyabona after 2019 yenza umhlolo imali kwangathi iphethethwe umuntu ngisho ngathi uthola isamba semali esingakanani iphupudleka iphele bathi abantu abadala lento uzubona ubuqili bayo yona ke ihlanganisa le nto yangomashi kuvukela into kamanga ngoba calculate 21 March 2019 kusuka after that date kuza go April May June kushaya amaphasi kanje ngo2019 bese ingungungu lento yokuthi uma kwafika imali khona ezonakala impilo yakho inesiphiwo sokuphila ube umuntu oyisebenzayo uphile ngamabhizinisi umkhulu ngokwesiphiwo sakho adingisho abe ukhothama kumlungu ukhothama emntwini unesiphiwo kodwa manje lento iyaphika kufika imali kuwena ihliphizeke ngalendlela ukuthi uyabona ukuze uyibuze ukuthi awuthi ngihlehle ngicalculate uthathe iphepha nepe ethile ngisho nisiphi ethile kube khona uthi no you know what angikhumbuli ukuthi ngiyenzeni le mali kukhamba umuntu eseqhama ukuthi hayi manje ngenxa ukuthi sekunje yakudemand ufuna ukungikhokhele ufuna ukunginika imali enga umanga le mali lokuyinconzo uyaqamba into oyiplanile akusenzeki bathi abantu abadala nomqondo unama plans amakhulu kodwa when it comes to ukuthi aka implementeke kuvele kugcine kuyinto ephelayo endleleni noma umuntu obuplana naye athathe over gcine umuntu ongathi ukhuphula abantu wena usalela phansi bathi abantu abadala asilungise le nto ngoba lento ke eyenzeke ngo2019 mkhulu bathi asihambe siyibuke kahle ihambe yaba nesimo sento kodwa manje ehamba ibe insebenzo embi ngoba ibe nesimo sensila yakho ngaphakathi kodwa manje ekuthiwa kube nesimo sento kodwa manje ehamba yathatheka phezulu kwesimo sento ensa uthe umuntu omdala kufanele ukuhlehle uyobheka isimo sento ema underwear zakho kade uwasebenzisa kunalento ewukuluma kuvele kube nalento manje ukuthi kube ngathi kufuna ukwakha into esaresh le nto manje yakha neinto edischarge uyabona konto eyenzakala uhamba uyochama uqede uma ubuya sikhashana umuthi uthi sekunomanzana ungabe understand ukuthi kuyisima kanjani
lento iqale ngaleso sikhathi bathathe into i-underwear yakho bahamba bafike bayisebenza yaba into eboshwayo ngone i-underwear iboshwa nemfingo nomabophe bese kuba nanto ekuthiwa umvuthuza manje lento iyasebenza la egazini lakho sezoba nento ongazi uyabona umuntu wakho umudibana naye ngokuhlangana ungamuzwa sethi hayi sengiphethwe isinye ngiyagula ngisafuna ukuya kodwa uma ngayibo kanti umuntu uvazi ifuna into ukwenza ngathi umuntu ongayiphethe kahle ongenasimilo umuntu wesifazane ngicele kunokuxabana abantu besifazane kunokuxabana abantu besifazane and manje isize yagcina manje ilimaza imizwa yakho yobulili sekunalonto ukuthi ngathi manje udoda bakho akusahambi ngendlela lefanele suze nawo uzingabaze empilweni bathi abantu abadala into entsha kodwa ebizovala inhlanhla ebizolwa nesimo sempilo yakho bathi abantu abadala siyiqashule kofuna siqale kule yanto ethinta isimo sento engumama ngoba nayo ngokufakwa isimo samaqanda kwazi kwafakwa isikwalaliswa isimo sento eyimbuzi ngomhlane iaffecta impilo yakho affecte ukuhlaba umuye emsamo kujike kube yilento entsha ena 3 years esihamba manje iyakhe into engathi sifuna ukuzenza isigulo ke kwaseka uyabona into inama back pains ongekuzwa khona la ngemuva kuba ngathi umgogodla ukhona into ehambayo phakathi emgogodleni lento imisi kuphethe uke wazi wathi hey umuntu ofesi ngezansi umuyizwa lento ngoba iveli khathaze sonke singezansi kube ngathi ngaba singezansi siyakhumuka bathi abantu abadala kofuneka sibe nento esizoyenza ibe isimo sento yokuphuza ozothi umuyiphuza qede bese kuba nento eyimbiza uyovela uyithathe ngobisi mkhulu you'll be shocked ikhonto yophuma ngaphakathi ithi angeke kuze kube nobuhlungu ngeke ukhishwe ukuthi uzokhishwa imbizi uyabona kunenkinga ukuthi umoya ngaphandle uphuma umoya omningi othawu kompela bengithi ngiyaphandle ngoba ngizwe ukuthi ngiyathumela ngaphandle vele uphuma umoya omningi lento iwumoya umubi yakhela ngaphakathi iyakha amahlabi yona le ekhanda lento ephazamisa esingezansi sakho yakhente ema-abdominal pains bathi abantu abadala iyofuna siyihlakaniphele seqabelo kulento ozoyiphuza ibe nensizi yomeqo nangalomo nensizi yemoya zixubane phakathi lezi zinto ukuze iphuza ngoba lento iyayiguqula izenze sengathi ilumbi izenze sengathi kanti iyimimoya yomthetho wayo so ifuna ukuvalelwa ngandlela yonke ngoba isize ya-operator njenga nelumbi egazini kodwa ibe i-initiator imimoya sekudinga ihlangana insizi ehlanganisile ifakwe phakathi qede bese kuba nensizi ozoncinda ngayo bese kuba nesimo sohlelo esolwenza oluzoqondisa leyanto eyenzeka kudala leyanto yafungelwa kuma kodwa affecta wena manje ngiyabuza yini pho affecta wena thiwa phela ngoba wena unesiphiwo sethongo lenhlanhla lempumelelo unesiphiwo sethongo lomcebo manje malithi liyaqashula siyaluma isandla kodwa manje soze wathi ayikho indaba yesandla malithi liyaqashula liletha into eyimali kunyakaza ikhonkwane zaleyanto ivuka egazini ngoba uyigazi ukuyilineage kama futhi lento yenziwa umuntu engaphakathi emndenini kusherwana impepho engene endlini yabantu abadala empepho manje ivele ivuke emsamo futhi ukwahlaba ivuka mo ukuze uthi ngcono uyabona ngahlatshwa nje ukwaziba uke wakuziba ukuhlaba waziba ngisho kuye empepweni wakuziba zangcono izinto owathinda uzothi ngazi kayiyana basho njalo abantu abadala bukhona ungaphefumula nawo ungakhona isimo la yebo yes somnotho abathi angahambi uthanda yebo umcebo labakhuluma ngawo angahambi yes yisengiphuthule uze yeah ngoba imali ayikho yebo ayikho ngempela ayikho yes futhi nje ngiyabuka ukuthi yeah yes ndoda ngazi izinto engiyibona ukuthi wabo bayikwabosha kakhulu wangiqethe nje nawugana lobusho makhoda afuna iphutha afuna iphutha lingakho athweza uthongibulala abantu ngithi ngabulala abantu sangana nenkabi ngithi angisonkabi yebo phela amaphutha angekho yabo nje lo phele kadiveni injalo yebo kube ukuthi manje esikhulu sothi lo muntu uzokujabulisa uzokwenza injabulo la ekhaya sekuba namacala angena sidingo yeah yes ngoba kahle kahle
Uyilanda, yes. Yebo. Yeah. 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 Yebo, yep. Yep. Bantu abadala. Yes. Yes. Abawufihla lapha ngoba umnikazi wemfuyo yabo nje bayinqamle esibayeni. Lo amnotho umnikazi wemfuyo lo wayifuye kakhulu. Wabe semba ke fihla umnotho wakhe. Manje ufuna ukunika wena bayikuvule kuvuke lento. Into emele yenzeke funeka wakhiwe. Sikwakhe siqede, sifembe siparule lento, wakhiwe uqedwe, then bese kwenza uhlelo lokuthi ke usuyawungenela ke. Ngoba unika wena, funa thina sihlomise wena uhambe uyogubhulula. Ngeke avume makuyomunye umuntu. Ngeke amnike umuntu wangaphandle. Lo muntu waye namandla kakhulu futhi kanti lo amnotho wawuthole ehamba nezinsizwa namadoda. Zazama ukuthi ziyambhudubeza. Walwa wanqoba wayiqhawe wawina wahlehla nawo. Wawuthatha kumuntu ongesiye. Exactly. Manje ngeke unike umuntu wangaphandle. Uxwaye kabi ukuthi ulanda umuntu umkhombe wona. Ngoba wazi indlela ekwenzeka ngayo. Ufika kwalomnotho kuyena. Uthi uzozulanda abantu abarongo. Kona ngamthatha. Yebo, wamlwisa. Wathi nethandaza lapho lo ndawo. Wathi into leli khehla lahla ngithi yep. Akunikeza into walanda umuntu wangaphandle. Uba la ngeke kodwa uzuthola kuduba laphindele. Uthi amfuni umuntu wangaphandle. Uthi umuntu ozosebenza lo msebenzi akwakhiwe wena. Ufuna kususwe lezi zinto ngoba iproblem edala le mali ungakwazi ukuyigubha lapha phansi la ayimvela khona umkhulu. Uthe uyena waye umnikazi wemali ecebile lapha enemfuyo. Uthi into ekumele yenzeke akwakhiwe wena. 1 uhlanjululwe, 2 busuyaqiniswa uqiniselwe ukuphatha lo mnotho. Then uyovele nje uyofika yena ebusuku akuguide uvuka uhambe uwenze ngoba akuyukudinga ukwenza lento ukubuka abantu. Uyokuthuma kungaboni umuntu isikhathi ayokuvusa ngaso. Uyohamba uhamba naye. 12 1 2 10 ayu 3 12 1 2 cha 12 nakho. Uyena osuke kuvusa. Manje into ayisabayo. Yebo. Into kayisabayo ukuthi uma uphapha makuvusakise khona ukuthi uyokumba lapha. Usaba ukuthi awukaqiniswa uqiniselwe ukuyowumba. Kanti naye phela wawuthatha ngendluzula sebethi bayamjikela bayamchathela. Lento esiyenzeka kuwena uma usebenze imali nomuntu nenze into mhlawumbe mase kufathi nawe ethola phela okuqondene nawe umuntu uyakujikela alwe. Yebo. Leyo nto ekwenzayo nje umkhokho wenzeka kuyena. Yena wadla ubulundela ke walwa. Kwawina yena. Manje lento isiwumkhokha owenzeka empilweni yakho. Umcebo ngempela. Umcebo uhamba nawe lo kehla. Ufuna ukunika wena uyakuthemba. Uthemba ubuchopho obula kuwena. And 2 uthanda ukuthi wena uthanda izinto zekhaya. Wena ucabanga ikhaya nje uyicabanga into ebheke eceleni. Exactly. Futhi uyazi ukuthi kuzovuka le yampilo awayejulukele. Wayakha nje uba wonke umuntu omyevele bayikhohlelwa nje izinto zakhe. Uthi uthembele kuwena manje.
Ngizokunikeza uhlelo lokuthi sokwenza njani. Sincenge amandla oyokwazi ukwathola ubuye ungitshela ukuthi yabona amandla angithuma yona umkhulu akavumi. Kodwa manje nankavuma bese siyakhuluma na umkhulu mkhulu vuma kulandwe lo mcebo wakho ngoba mina sengiqhuba phela inkomo ngiyisa Kwa-Mhlaba. Ngoba mawuzohlalela ukuthi kuyoze kube khona inkomo kube khona imali njengoba vele phela imali kuwena ivalwe ngamaboni. Ngoba kwathathwa ilokuzana nje izinyane lembuzi lisenqalaliswa ngomhlanga. Kwakwenzela konke ungafinyeleli kulesigaba. Sizolwakha nje uhlelo okhululeka sizomncenga lokhehla. Somncenga lokhehla nami ngincenge la wakithi amakhehla ukuthi akuphelezele ayokhuluma naye ayohlala naye umhlaba. Ngoba kade behlela imeeting njengoba ngithi mina kungeneki ngithi ngeke ephuma wona sisaxoxa. Njengobona angisengene yanga nje ngizojika la. Ngilo ngiphuma bathe ephuma sisakhuluma ijulile into esikhulumayo. Bakhuluma ngalo wamcebo. Manje kuhle ngoba nawe unayo iclub. la sebangibonile Sebakubonisa. sebangibonisa ukuthi angadideka mina ngithe mhlambe Yeah. umcebo la mhlambe bafuna ukuthi wona kuphatha amakhamba afuna Angithi phela ngayitshela ukuthi njengoba bekhomba into ephahla bafuna ngimbempala. yes angithi khona no unkabi lo wayelazi ikhuba lo that's why wabahlula laba bantu kwawina yena. Okay. Wayabadida ngekhuba lo oyinkunzi bam-undermine abayitshela bazombozela ngoba ube into bethula engathi inyoni umone ngathi inyoni kanti uthule nje uyanifunda. Yakungena wona lonto umuntu wena uyayitshela ukuthi uzokweqisela uyithulele nje umbuko ukuthi uyilo akazi ukuthi udila nobani uthathe yena into yonke wena oyiyona uyena oyiyona manje uyaye abe nalokuthi wayithanda icharacter yakho ngoba wena ungenwe uye wakhetha ukuthi nanga umuntu oyokwenza lento engiyifunayo. Kwa-Mhlaba yazi ukuthi lo muntu gejana noma Yeah manje usekhona uyaphila. kodwa manje ukuphila kwakho yabona ukuthi abantu banze imisebenzi yakhe akusena umuntu ongabe yaphila. Yebo Yini izinto esikukayo kudinga hlambuluka iqiniso ukuthi kwenzakalani. Yabo meke sathi 1 senze izinto kufuna lihlambuluke phela iqiniso ngoba uyabona kunelanga uma kuphela kuko wacindezelana nanonke sonke kwethu esifini samanje sonke washawa zwana obhuda ayikho imali ebengayiphathi kodwa akubanga khona lutho olukhonjwayo. lutho isoshe iphathi imali ushini size sengaphezulu manje imikhomo engapha ijika manje ibuyize ukhala kimi Nkosi yami Ola manje madoda niyazi nani kube ubabweni konke aweshile ngabe senza kube ngabe sizamela phezukwayo. Eish mabo nje nabo kodwa yo yabo nje impela ngendlela nje umthwalo ophezulu kwamahlombe akho wokuthwala umndeni mkhulu. That's why kudinga phakanyiswe izinto zakho ngoba uthwele. Kodwa manje amandla ibalance ayikho. Kodwa ngomqondo bayazi umuya kubaba omncane uzobuya nawo umqondo. Uzobuya lehlile ilukuluku. manje Kanti manje mungana amandla kahle imali ungakwazi ukubabeletha kahle bonke. Sizocela sibancenge silwenze uhlelo. Ngizokubhalela nje izinto ozozithenga ufike uyisebenzise ekhaya. Kuzoba amakhandlela amabili eliyelo nelibofu kube isinefu bese uthatha imali ewu7 emhlophe uyifake phakathi emanzini la uloku khuluma ngesinefu khulume naye lo mkhulu khulume ucele insuku ezu7 bese uyahamba uya kuleya ndawo ufike ugeze ngalamanzi anesinefu kade ukhuluma kona ugezele kuyona ebese uchitha le mali ewu7 nesinefu ushiye kanjalo uyibuyela uzoyihlalela phansi. Unikeza itask umkhulu ukuthi akube uyena othatha over enze lento.
Nangozwa ngawo ngifonela ukuthi kwenzakala. Ngozwa ngawe thatha lolu daba ulinike yena umnikazi walo. Ungamniki umuntu wangaphandle. Ngeke iziphume. Ngani umuntu wangaphandle? Wayibona lo muntu wangaphandle ngathi ngiyamdedela. Hayi wathi uyafika uyathandaza. Wayengeka ayithinta. Ngibone phela kanezalukwazi liyagijima leli kathi wena mama. Yeah. Kakunika umnotho thatha umuntu wangaphandle ufuna lo muntu la. Akamfuni. Uyithola khuluma nje wadede kumdlela yebutho kodwa leli khehla lihamba phambili. Yebo. Wena mama. Lakudinwa laphinde wathi lo muntu hey yalo lo muntu wangiyespa ngithola. Ngisho ngayikomba nginasi lapha. Yep. Kambe sofa soba. Yep. Ushasibulala. Exactly. Hayi. Kwakuyiqhawe leli. Manje wabona ukuthi wabe utesa umnotho wasekhaya yena ufuna wena ulokhuza usebenze umndeni ngale yanto yakhe ayishiyayo. Nje ingakho ke ufuna wenze lento uzokubhalela khona ungeke ukhohle. Uyenze ngozwa ngocingo lwakho ungifonela ke tshela uyongifonela ukuxoxela. Ukuthi umkhulu ufike kwaba nje or asizokwenza ke impongo yakhe kulikhehla neqhude sihlambulule sigeze lento simukele phela ikwethu. Eyakini ayidingi umuntu wanyanga ungawuthinta umuntu wenyanga. Hayi lo muntu hayi lo muntu okunikeza umuntu wakhe. Lo muntu wenempande wayengana ndaba nakulapha abantu wenempande yakhe edliwa uyena. Manje iyona la afuna futhi ukuthi iyona la afuna ukukunika yona phela ubona uzophatha umsebenzi wakhe. Ayimali nami ngibona ngithi emahlathini la umcebo waxobihlo. Nakho ke uyena angithi usungazazi. Kube ngcono lokho kungiphela. Nakho uyena. Omunye na umsizi uqale. Uyena. Uveza kudaba. Ilona lelikhehla. Iba inyanga idaka. Angifune ebunyanga wenjalo ke naye. Wayengafuneki lapho wayengalaphi umuntu. Wengalaphi umuntu wehamba akhe imithi ehlathini azilungisela izinto zakhe. Ngoba nala ke bethi bazama ukumbhekisela phansi kulo wamnotho. Wayesetsheniwe ngephupho ebusuku. Wayibona lento yakho yokuboniswa ebusuku uvuka nayo ku-inherit kuyena. Waboniswa wahamba wayokho ihlahla ayitshelwa nayithuni. Wathi mase eyikhile lezi ihlahla wazidla zakhala. Abafuni futhi ngiseka. Phela lo muntu wayenento yakhe enemfuyo yakhe enezinto zakhe engafuni uwe umlungu omnyama uyobona lapha kule yanto. Manje khona into enze. Yeah. Yes. Lento umvela. Yeah. Uveza ngathi. Yeah. Asuke khalo yena leli khehla. Yes. Nensizwa zami ezisuka nje. Yeah. Laqonda umuntu. Yes. Wenemali. Wakulomo sengeyikho. Yebo. Ukuze ibe la ufakazelana ukuthi ayizwa. Yebo. Hawu, acutheke leli khehla. Yeah. Ufike kulo muntu ukuthi akaphume athathe lo mnotho ayombela ngaphansi. Yes. Wamephuma ngaphansi utwala lahle idlozi la kubo lo. Yebo. Wamephuma ngaphansi amthatha leza. Yes. Amthatha ngadoza la wangathi wephuzile wadakwa mona engqondo nje zamletha kule ndawo ke le elokhu ikhomba ukuthi kunomnotho ofana ngowumbapha ongadingi omunye. Yebo. Thiwa futhi ngaka ngempela lisho ngalanda umuntu omkhulu kanganani ukwazi ukusensa abone ngeke enze lutho angithi phela manje uthi umnikazi womnotho uma wena lokulanda abantu uzozulanda abantu abarong kanti ke ubathi usho njalo ukuthi abane history yokuthi lento isima kanjani kanti yena unika wena ukuze uqhubeze iphupho lakhe emndeni. That's why mina ufuna ngidirect izinto kumele uyoyithenga wena
futhi le ndawo yaziwe wena futhi iyofike ukuba wena ochitha lento oyazi wena owazi ukuthi yobuchithe kuphi wena oyohamba uthunya ufike ubuye nayo mina uyongibiza usuthi sengizongenisa ke lento ngokwesike emsamo kodwa usuyibekile endlini sesifikane sesiyalala sesiyanembuzi thina neqhude ngiyabaveza futhi ukuthi kuleyonto ephansi yes engikunika yep uyithola futhi uhamba wena yebo uyofuna ukuthi ulale uyishisele impepho nakho awuthathe okunye kusuwenze okunye ngakusasa okunye mhlawumbe uyobhenka okunye nakho ke kodwa nje ukuyisebenzisa kwangeke ukuthi uyithatha mfana ubuyisebenzisa angithi kufuneka ihlanjululwe ngoba yalwelwa wayiqhawe wawini funa sithola imbuzi ebovu neqhude libovu sihlambulule simgezele naye izandla then bisiyavula siyayisebenzisa kanjalo phela hayi imithi inyanga ethi idlintelezi qumapalazi yakuhlanyela into yakini oyinikwa abantu bakini umnotho wakini lo wasala wena nje kuphela ufuna uwemukele uhlambulula ukuthi watholakala kanjani kuphela then busuyaqala usebenzisa nalezo nhliziyo yebo uyamshwelezela umkhulu ekutheni yebo walwa kodwa nje ngesintu walwa empini wayiqhawe wanqoba wabuya nesibaya wezekhaya uthatha into eclean wena uyena wayifuyile inenkomo eningi zimayilana igwade ngithonazo ezakho angithi phela kuzobe ngezwe zomama ngaphesheya yebo kuzobe ngezona ezakho inkomo ezakhe khona ziyovuma yomenzela lokho wayevele nemfuyo waze ngathi yabona kuyofana ngizame yeah mangithola kuyithola lo mhlanje phansi yep ibole ukuthi kuvuma ngana mayivume intathu itheke ifake yebo uqale uvuse isibaya uyombona ojabula kanjani uyayibona into okwenzela yona mina umgadi ezakho ngikugadele nakho uyobuqedile koba yiplazi ingantshontsho ngoba ukhombisa ukuthi umini ngeke bayilokothe ziyoba nabelusi oyobubaholela ungazi ukuthi kudumephi inkomo ngiyiphupha mina ngiyiqhuba zisesibayeni yes abantu akulungile ukuphupha inkomo lezo ezakithi zimhlophe enembala ebovu ezinye zimdaka enembala yabo zichafa amahle yebo ezinye zipofu nje kahle umnotho wasekhaya hayi ukuthi zimnyama ibovu cha umnotho wasekhaya ukukhombisa ilokuzana ukuthi wayefuyile 2 useyakutshela ukuthi kunento awayifihla afuna imukelo wena ukuthi afune ngiyosebenza hayi kuyavela impela yep akazi ukuthi usebenzela mina ngizokubhalela izinto ozozenza nje uzobukela ngozwa ngawe mina ngozwa ngocinga ukuthi hayibo selidumela adlula ayona lento engijulukisa ngiyakubona nakho ukufa ngiyakubona khona yes kodwa manje into engishaya nayi into nansi into engibona ukuthi kungalula mangiguqula nokuyimpilo yesifo yebo phela mase usudlule lapha ekuthunyweni ikhehla uzobe usuyakwazi ukuthi ulungise izinto zekhaya ulungise nezinto zomzimba zempilo yakho ngokubhalela nje mina lento ayidinge emuthi wanyanga inyanga ngathi inika umuthi idlalela ngawo idluzo yosithele hayi idinga imuthi lento uthi imithi emhlophe hayi uyazi uthini kumina uthi kumina yena wayengawudla umuthi womuntu nawe ke hlukana nemithi yabantu ngisho wama akawufuni nginganginika umuthi mina ngitshela lo ukuthi enze njani mina ngiyamnika imithi mene inkinga ngiyamtshela imithi hamba uyolanda ehlathini uyayiphupha uyena osuke kutshela lo muntu othini dakho uyangitshela ukuthi yena ayifune umuntu imithi wena akafuni usebenzisa imithi yabantu ngoba uzotshelwa uyena ukuthi manje usabe into eyodwa uzozungcoliseke inyanga ebeyithaka imithi engcolile uzozungcoliseke ungabisaqualifya
umenzela lo msebenzi. That's why ngayifuni imithi yabantu. Uma udla umuthi wena uyawukhahlela. Udla umuthi awukhahlela awufuni. Uyawuvala noma umuphi umuthi othi usebenza ungasebenza egazini lakho. Uyothi uyathola usuphupha ihlahlana ethi luhambe uyozika. Uyabona nje usebenzisa lezo ihlahla. Usukhipha le yanto obuyinikwe yilo umuntu ukuze kusale owakhe. Futhi le eyakhe osuke uyiboniswe wena qoba imithi isebenza ukudlula osuke uyithathe kubantu. Ungayikhulumi. Kodwa uNkulunkulu wami. Yeah. Hayi, ngizwa. Yes. Injalo nje asiyilandele njengendlela asho ngayo umkhulu. Asidinge kwelaphana la. Funa ngikunike i-direction. Phela usho njalo. Uthole le yanto siyoyiqala izinto zakho zokuthi umiselele ubukhosi bakhe. Usubuya lapha kule yandlela akuthume yona. Ane baba njengoba ungizukana nangokuthi kufa ngiqine. Kungcono mangingedwa. Yabo mina ngizokutshela into ozofika uyenza akutshela ukuthi ambolanda siphi isihlahla ehlathini. Udle leso sihlahla athi asambe. Angivusele. Yebo ubuye. Nakho ke uma ubuya ungibize mase siyembuzini sesiyomenzela. Iqhude impongo kube bovu kokubili. Ukumise lapha ngifike sizohlambulula umnotho. Then ukwazi uqala ukusebenzisa. Unzima kakhulu ngiyakutshela. Ngiyakutshela ubona umhlolo. Uyobona umhlolo. Uyobona umhlolo. Uyobona umhlolo. Mina ngizokubhalela izinto athe zenze.